Nganamukela eKhansani TV, umkhulu nkhazimulo. Nganza amathongo. Ngifuna uku-advise nethunya. Thola igobongo lesithunya, ubheke ukuthi isithunya sakho sidinga igobongo elinjani. Elesimo sempande, elesimo sewasho, uma kuyiwasho yiziphi zona, noma igobongo elidinga amanzi ehlanganiswe wonke namatshe athize asemfuleni noma empophomeni noma amatshe adingeka asentabeni. Mase ukwenzile lokho, nasemasoleni abathiya khona, awukuzame ukuthi ukhuleke between u-12 ebusuku kuya u-5 ekuseni, uvale amehlo kanje for 8 months, ukuzile ukulala. Uvuka everyday ngo-12 kuya ku-5, ubacele ukuthi ngiyacela la mehlo, ngiyawanika as i-sacrifice, ngiyanikela ngawo, ngithi awavuleke ngibone izinto zamoya. Ngeke uphele 8 months ungabonanga izinto esiyibonayo thina. Umkhulu yakho wenze ngaphandle ebusuku. Uma ufuna ukuzwa noma unesithunya esizwayo, uvala iy'ndlebe kanje, uthi ngicela le ndlebe zishintshe, ngizwe ukukhulunywa yinini amathongo. Between 12 and 5 ebusuku ngaphandle for 8 months. Uma isithunya esiprofethayo, awukuzame kwesinye isikhathi uma ungakwazi, ngoba uma ngathi awukuzama ukuthula inyanga nje ibe yodwa ungakhulumi, uhambe emanzini uyophahla, wenze i-covenant, isivumelwano ukuthi abakunika amandla la, ba-anoint ulimi lakho, ngeke ukhulume for 30 days. Ngifuna bashintshe ulimi, uzozila ukukhuluma. Kwesinye isikhathi asibhoko nje isithunya ukhuluma kakhulu ngabanye abantu. Hleba kakhulu ngabanye abantu kodwa unesithunya akuhambi kahle, uyagxeka, iyafa esintshela iqiniso. Ukuthi abashintshe ulimi. La uzokhuluma khona ngosuku lesi-30 noma for 90 days or 3 months, uzama ukukhulekela umuntu ubona ngeke naphile. Izinto ezijulile lezi thina esizenzayo emfihlweni eningazenzi. Konke lokho kuqale kuyigobongo lesithunya masulutholile. Uma ungenza lokho ufone umkhulu nkhazimulo ungitshela ukuthi nekwenzekeni. Into eyinkinga manje ufuna ukukhulekela endlini yakho la kufudumele khona, la khona usofa ugqoke igawuni namasokisi. Uphinde futhi ungafuni ukuzila ukudla. Kanti futhi uyasaba nokuya emnyango. Ngeke ube yisosha usawufuna ukuhlangana nenhlamvu in the battlefield, or awufuna ukubonana nesibhamu. Ngeke ukube uthisha ungahlangana nama-students. So njenganethongo khona into ozohlangana nazo ngaphandle, ngikhuluma nabethunya. Ngoba kuba khona udideya uma ngiqoka lezi zembatho, yebo idlozi likhona nesithunya nginaso kodwa ngiyasazi sibhoboka kanjani. Kanti indaba ngicela ukuthi uJesu wahamba wazila u-40 days, wangadla 40 days. Eyingane yaNkulunkulu enawo vele umoya oyingcwele. Uyekwenzelani lokho? Kwathandazelani ebusuku? Why kune-emphasis ukuthi wanikela. Unika abantu ukudla, giving. Awuzinike nawe as i-sacrifice kanjani ubone ukuthi umoya oyingcwele ngawusondeli kuwena. Angingabi mude. Awuzame lezo zinto zo-3 engizibalile uma ngazona u-4. Ikhona indlela yokuqubuka idlozi. Kodwa ayikho iphone ngikunike ngoba idlozi lizokudida kakhulu uma ungathoyile impande zalo, ngoba kuyimanje likhombisa amaphupho awa-understand. Ngikhuluma ngabesithunya. Makhosi amakhulu.